South Africa sabingelela kuphi nakuphi lana khona ngeendawo-ke uthula nibingelela igama uMduduzi Ngamkhwanazi. Sivela kwinhlangano ithuleleni organization ngaphansi kwengosi esihloko sithi-ke abantu bayagula-ke. Yingosi lena-ke la khona ake sizama ukuthi sivule izandla kulabo abantu abavela kuthina bezocela usizo ngokugula kwabo-ke okwahlukahlukene okungafani nangendlela futhi-ke esikutreat-a ngayo angeke ize ifane. Recently sibhekene nodadewethu nje onenkinga okhala ngokuthi-ke unezimo abhekana nazo empilweni la khona sekunezimo eziphuma ngaphansi into ezingajwayelekile kuyena after ehlukene nomyeni wakhe waphuma ekhaya kodwa-ke abona ungathi lezi zinto ezimvela usisi zivela ngenxa yokuthi umyeni wakhe khona akwenza kuyena. Silifakile udaba lwakhe-ke ukuthi ecela usizo udadewethu but-ke kuhamba-ke because saqala sathula usisi inamba yakhe yocingo wangayiveza. Baningi abantu abarespondile after-ke udadewethu udaba lwakhe befisa-ke ukusiza. Nathi-ke besingeke sikwazi ukuthi sirelease inamba yakhe without i-concern yakhe udadewethu. Therefore namhlanje sinaye kusisi la namhlanje again futhi ukuthi sizo-check-a nokuthi kuhamba nempilweni ngoba-ke after senze interview vele sayenza interview sekukhona okunye ama-challenges abhekana nomndeni wakhe-ke ney'ngane kakhulukazi-ke. Akahambi-ke yedwa-ke namhlanje khona nomfowethu-ke naye ngapha ofikile osuka ngale phesheya kothukela-ke naye onenkinga yokuthi ubaba wakhe omzalayo kukhona akwenza ngaye esamncane-ke. Unfortunately ubaba akasekho emhlabeni. Izinto-ke zikababa sezihlupha yena-ke umfowethu-ke impilo yakhe yonke nje abhekena njengamanje isimo kabhekene naso-ke. But-ke nje before mhlambe ngibadedele-ke abantu aba-understand mhlawumbe ukuthi-ke uma ngabe ubhekene nabantu abanalezimo ezikanje mhlambe you don't need ukuthi ube polite because ziyabacontrola abanye babo. Othola ukuthi i-information kuyenza ukuthi-ke angafuni ukuyikhipha not yena ngoba mhlawumbe econtrola lezi zilwane ezikhona ngaphakathi because into zokuthakatha nathi azizazi zisebenza kanjani. But-ke from the experience esengibe nayo ukubhekana nabantu abakanje sometimes kudinga ukuthi uze ube strong ungamncengi umuntu nikwazi ukukhuluma akwazi ukuze ezokwazi ukuthi athuke bese-ke ekwazi ukuthi-ke akhulume because uma umncenga ezinye izinto zongalithola iqiniso ugcina ungabusazi ngoba mhlawumbe yikeshi because eziningi ikeshi eyi-actual noma mhlawumbe kuyiqiniso yini. Yilokho kuyakuncenga ngoba even ngisho abantu abathandazayo ababhekana lezi zimo lezi bekhipha imimoya ngeke kubeze bethanza bepholate bethe egameni likandodana kunje uyubona ukuthi imoya bayayiphakamisa ukuze zikwazi ukuxosheka lezo zinto abasuke beyixosha-ke. Namhlanje-ke kodwa-ke sinabo-ke la angeke ngibadedele babingele nje. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Awungabona nezinyo namhlanje? Ngiyaphila baba. Yebo. Khomba ukukhumbuza abantu igama bani? Igama lami uZandile ngwaBlos. Yebo mama. Yebo. Khomba ubona inkinga nsisi? Benginenkinga yelumbo engalifakwa ubaba wakwami. Yebo ngishade naye. Ilumbo elinjani sisi? Yo, ilumbo elinento engihamba ngaphakathi eswini nekuthi gcine sekuphuma-ke izinto ezizilwane imneke impethu nenyoka eswini okwakhe ubaba lo ngishade naye. Kwakuphuma kephi lokho izilwane? Zayiphuma kumina ngaphansi. Okay, zinjani manje? Okwamanje khona omama omanye omama bangisizayo be-MK khona imbiza abanginikeza zona. Usathulile kwamanje. Mount MK inhlangano le ekhona ye-MK. MKP noma MKP ziyafana. Ifana nokuthi i-MK okwavela kuleli qembu le-ANC angithi kwamasosha ngaphandle umzabalazo bese kuba khona abaphuma ke-ANC bavula iqembu lepolitiki nalo kuthiwa i-MKP into njengalezo khona kuphi-ke laba abaphuma kwiqembu le-ANC. Yes, okay. Ibona bakusizayo sisi? Yebo bangisiza kakhulu shem nokuthi ngakuthola through bona omama labo. Yebo Nkosi yami. Yebo ngiyabonga nje futhi kakhulu usizo lwabo labo mama. Yebo. Okay, siyabonga kuleyo ndawo kwi-MKP omama bakhona-ke benhlangano-ke le MK Party ngokuthi-ke bakwazi ukukulekelela sisi. Bakulele mhlambe ngezimo kanjani mama? Bangilekelele kakhulu nje nezinto engisebenzisayo ukuthi kusathulile izoyibona abangisiza abangilethela mahala izinto nokuthi ngikwazi ukuxhumana nawe ibona futhi abenza ukuthi ngikwazi ukuxhumana nawe. Okay. Nasenkantolo njengoba sihamba inkantolo nobaba lo basuke bekhona futhi bezongeseka. Okay. Yebo.
no asibonge kuleyo ndawo ngoba ubuntu isike umuntu ngabantu yabo yebo baba irrespective ukuthi bakusiphi ispace but mabekwazi ukubona usizo lomuntu bekwazi ukulekelela it shows ukuthi banayo remorse nokuthi ke bayafisa ukulekelela lokho esikhuthaza kakhulu emaqembuni ke epolitiki kungabi ipolitiki kuphela but it is about ukuthi social responsibility bakwazi ukuthi balule isandla siyabonga kuleyo ndawo impilo injani ke nabantwana ekhaya yo impilo ayikho right umntwana nje kade engafundi iviki lonke wabuya esikoleni wathi umzimba uyashisa ethi umzimba uyashisa waqala wakhala ngekhanda bangifonela esikoleni bathi abakwazi ukuthi bemnikeze amaphilisi ngaphandle ukuthi bekhulume nomzali ngathi naba bamnikeze ipanado bamnikeza kwaba ngakusasa waphindela futhi esikoleni mephindela esikoleni abuye sethi nje ayimangeke ngiyagula nami ngiyamuzwa uyashisa ngithi mhawu indaba kwenzakaleni athi ena umzimba wonke ubushisa kodwa izandla zakhe ezibanda uthi methi uyabuka amabhuku esikole abona ngathi khona ilight emxhophayo engaboni ngisho lodwa igama kube emhlophe yonke ilentuzana yonke amabhuku waze wacela umngani wakhe ukuthi amcele asho ngimeme ngoba wasesaba naye ngoba naye izolade egula namhlanje futhi uyagula wangabe saya ke wangabe sanga kusasa esikoleni ngamthatha ngamisa kudokotela ethi mhlawumbe umkhuhlane ngamisa kudokotela ngoba ebusuku ayingalele sivalekelwa umoya njengoba nami nganginenkinga ngokuvalekelwa umoya ngamthatha ngamisa kudokotela dokotela afike bamnebulizer bamnikeza nemedication bamjova sabuya sezekhaya ebusuku sangalala kwaphinde futhi kwavaleka umoya ngavuka ezintatha ngafonela umamncane wami sahamba naye umamncane saya esibhedlela masifike esibhedlela ingane nje kunzima bathi mabe-check amagazi bathi yonke into right bamnebulizer futhi bamjova asethi mangeke lento le singaphezulu kokuthi isadinga udokotela lento le nonesi washo futhi uma indlela okwenzakala ngayo uyashisa uhlukene kabili izandla zakhe ziyabanda ayikwazi ukubamba lutho zazi ngakwazi ukubamba kumanje ufake izintambo la esandleni sabuya ke naye samthatha ke samisa kumuntu wachaza ke lokho akuchaza ke umuntu sathi masimfonela ubaba wakhe samtshela ngoba nesikhathi sesibhedlela wamfonela ingane yamtshela baba ngisesibhedlela wathi okay ube ngcono samtshela ukuthi nasicela ukuthi asisize ngemali ke ngoba ingane ifuna ukuthi ihambe kumuntu oba lento ephethe ingane kuyabonakala ukuthi into edinga isintu wathi akanayo imali sahamba ke kumawazama ke sayiboleka imali sahamba ke saya kumuntu wathi akanayo imali uzofika yena amthathe amise enyangeni yakhe wasimangaza ke nalokho ngoba kwathi uzofika makuthi akabi ngcono kuze kube iweekend elandelayo uzofika azomthatha amise kwinyanga ayohambe yobheka ukuthi yini leyo nto leyo ngangakujabulela ke lokho mina ngoba angikho happy vele ngenyanga yakhe ngangakujabulela lokho kodwa lo babe sayakena wakwazi usasize ngoba ingane sibuyelile esikoleni okay so i-communication wena naye regarding concern ingane injani sisi ayikho kubuhlungu ngoba phela manje izinto ezisuke zithinta abantu ababili uma sekunembewu ekhona okwabantwana egcina basebe affecteka abantwana because ama differences yenu lawa asesibeke la esesikhona namanje nale jeneni ihamba njengamanje ukuthi ke nibone ngathi kuyaqhakeka umshado wenu but affecteka nezingane manje kulenkinga lenibheke nayo yebo siswami siyazwana kakhulu nawe kwaThweleni leswayo ukuthi mawufika kuzobe kudaba sesithi lalo daba lakho baveleke abantu abafisa ukuvela baningi abavelayo abafisayo but ke bangishilo ukuthi sasingeke thina sikwazi ukuthi sikhiphe inamba yakho without i-concern yakho yabo ngoba thina sakubona ukuthi isimobhekene naso because prior to size even iqale seshoot yebo kuningi okwasokwenzakalile abantu phela bangeke bakubone off cameras angithi yabo lokho akudinga ukuthi nathi sibe aggressive mangabe sikhuluma nathi because le interview ngeke izibe khona yebo if we didn't even ukuthi siphushe sibe force ukuthi siyenze interview ibe khona even after the interview senze ivideo nawe sizoya ku live because izinto lezo abakufaka zona isak-affect namanje uzigadile ngithi yabo la uhamba khona ziyakwazi ukuthi zibe ne-impact negative senze ivideo nawe sizoba no live ntambama ivideo yangayikhiphi volume sangena ku live nawe usachaza udaba lakho uchaza labantu ababefuna ukuthi bakusize bele khona ya block live
Angiyazi leya nto mina ngiyazi serious angiyazi angithe yebo basala abandebele ngasoke sijamile kanje ukuthi kwenzakalani yebo Eish kunzima khona soke yikho ngisho umuntu ohlele efonini olayela isitori sakhe efonini kulula ukukhomenta la comment noma ukuthanda kwakhe because akazi ukuthi yini esibhekene nawo thina nesimo sika sisi ngithi yabo uma nathi sekuaffecteka nathi how much more ke udadewethu yabo but umuntu oyipasby nobuka mhlawumbe noma ku TV kulula ukuthi athi naye kunje yabo because not knowing ukuthi iziba sishona kanjani ofisa ukuza akasondela ngithi yabo azohlala la bhekane nawe ngithi yabo ezokwazi ukubona ukuthi kwenzakalani mhlawumbe ke uyobe sekhuluma the different tune yabo mase comment noma kwade ekhuluma yabo but ke njengamanje sesiwami ke abantu bayakudinga ma baba ngicela ukuyela kwena iplatform ukuthi ke bakuthola kanjani abantu sisi abantu ngiyabonga kakhulu ukuthi ebekhombisa ukuzwelana nami inamba abangangithola kuyona ngisacela ukisho yes platform yakho sisi ithi 071 508 8781 elukuyiphinda ithi 071 508 8781 uthola bani uZandile Bloss okay South Africa kubhlungu kama ngabe ke umuntu emdala enze into ayenzayo ngenhloso asuke sifuna ukuzuza yena but ke igcine le nto si affecta ke mhlambe nezingane zakhe uthola ukuthi ke mhlambe im affect but ke sek affecteka izingane ke sibone kahle singaphambili kwakunalokho ukuthi izinkolo zokuthi uma khona uhlanga wakuthiwa elalunetolo uhlanga likama ngezandla mabe nezitolo kodwa kube nengane yakho ukuthi ngathi ikhubazekile noma iphazamisekile ekhanda uzokuthiwa hayi uthwele ngayo kunje ngayo yabo but ke sasisakhula sikubukile njengalezo yabo but ke namanje njengoba ngisho ngithi kubhlungu mangabe ukuthi umzali uzokwenza into eyenza ngegama mhlambe ngabe elothandwe wakhe noma mhlambe lengane yakhe noma mhlambe lelunga lomndeni ukuze kwazi ukuthi kuzuze yena njengoba ekhona nangu bafana ngapha ke unenkinga abhekene nayo kababa wakhe newethu igama nguNkomo Ngwane yebo abantu abaningi bangazi ngenguzu Ntwanazi yebo Ntwanazi yebo nginenkinga lana nenkinga yami ayichazeki angifuni uqamba manga ngazi umuntu owaziyo umuntu osuke eseduze kwami ngalesikhathi kwenzeka lenkinga ebusuku mangilele into eyenzakalayo angazi kwenzakalani bathi ngiyakhuluma uma ngikhuluma ilimi engazwakali uma ngikhuluma ngiqede emva kwalokho ke ngilwe ngifuna ngivuke ngifuna ukuphuma ngihamba ngaleso sikhathi mina ngiyiboni ngaleso emva kwalokho ke bathi ngiyalwa ngilwe lento engingayazi ngingakwazi ukuyichaza nami inkinga yami angikwazi ukuchaza inkinga yami ngoba mina ngiyiboni umuntu ojwayele ukungichazela kahle ojwayele uba seduze kwami umama wengane zami kujwayele ukuthi bese ngiyadlikiza ngilume emva kwalokho ke ngiqede ngilale uma ngivuka lapho ngivuka nje ngomuntu ohanjelwe ingqondo ngikhumbula ngokuthi ngibona ukuthi hawu umqamelo isokugcwele igazi emqamelweni uma ngithi ngiyabuka amandla ngisenawo ngisindela umzimba ngithi ngiyasukuma kusukumeki inkinga enginayo enkulu ke mangithi ngiyalala ebusuku mangingacimeza nje ngivele ngiyaphupha ngibhizi ngingavuka ngikuxoxela indaba ngiyehla ngiyenyuka ngihamba endaweni engingazazi sengizame ngayo yonke indlela sengihambile emhlabeni hayi ngihambile inyanga lento ingiqale 2014 angizalwanga nginjena bengingayazi lento ngahamba ngaya eHillbrow ehospital eHillbrow bengihlala eGoli bafike bangicheck eGoli bayithe mhlawumbe nginalento leyisifo sokuwa bathi ba-check anginalutho ngibuye ngizame ngayo yonke indlela ngigcine sengumuntu obhodlela phezulu engathi nedlozi mangumuntu obhodlela phezulu ngigcine ngumuntu ohambayo sambe sihlola ekhaya ngisele nobhuti omdala ekhaya ubaba kasekho umama kasekho abanye abafowethu abasekho sambe silokhu sihlola uma sihlola bese ngithola umunye umuntu athi lo muntu lona nginemoya mina uma yithi nginomoya umuntu bese athi umuntu kufanele angithwasise hayi angithathe umuntu athi uyongithwasisa
ngifike ngihlale kwakhe kanti ngahlala inyanga elako 11 bangikhipha wathi kufanele ngibuye ngize ekhaya ngabuyiswa ekhaya ngifaka ubuhlalo yonke into kodwa ekugcineni lento engangithwasa lapha yana ayikho ngoba idlozi kumina anginalo idlozi kahle kahle uphethwe yini into enginayo inkinga kumina engiyibonayo izilwane iqhamukaphi lwana izilwane lezi ngeke ngize ngisho ukuthi iqhamukaphi kodwa ubaba wami ngikhule ngaphansi kababa ubaba wami ubenesikhwama ngesikhathi ephila isikhwama sani isikhwama ugedle isikhwama sesemithi bengithi mangihleli naye athi mfana wami yabona mangifa ngifuna mfana wami usale la ugade uthathe lesikhwama lesi ubehleza ngitshela leyo nto leyo ngikhula naye bengikhula eduze kwakhe ngoba umama bekuwumuntu obejwayele ukuvuka ekseni ahamba emasimini umama angimazi washona ngimncane ngeke ngize ngimkhombe nje umama kwamanje ngisho aqhamuka lana so into eyinkinga kulento lena indlela engiqhamuka ngayo ngeke ngize ngiyichaze ngoba ngiyiboni emina ngiwa nginalutho into eyinkinga nje kumina ile ndaba yokuthi ngivele ngizwe ngiyacasuka uma futhi ngigulile into eyinkinga enkulu ngivele ngiphelelwe yithemba lokuphila emhlabeni ngivele ngiyibuza ukuthi yini engangibulala ngiphumule ikithi ihamba imoto ngicabange ngithi yini into engaginqa le moto ngivele ngiyife mina ngedwa ngiphumule bonke labantu basinde kule moto ngoba sengizame ngayo yonke indlela yokuphila ngiyayihamba inyanga ayikho inyanga engayihamba ngiyayihamba ngizama ngayo yonke indlela bangithathe bayongilahla bangithathe bangise ngapha bangithathe bangise ngapha ekugcineni izilwane zila ziyangilandela umama wengane zami mayithi uyalala ebusuku into ayiphupha uphupha sengathi athi uyafika uze kumina angifice nginentombazane sengiyamxoxa ngithi akahamba angaphinda abuyela mina nangi umuntu esengithandana naye okay Koma sebakubiza ngobani igama lakho igama abantu abangazi ngalo bangazi nginguzunguzu kahle ngomuntu obuya yithandela umculo iyo lento engiphazamisa into ezifana nomculo okay South Africa ke iyeza ke i-full interview kaNguzunguzu ngathi sithathe Lucis because khona basafuna ukuthi khona landa ingane esikoleni sizoba naye kuNguzunguzu manje ke la khona ezochaza kahle yonke ke udaba lwakhe ilokho bengikusho ukuthi ke abazali abaselfish abathatha izinqumo ngokwempilo yabo befuna ukuyithokozisa bona ukuthi kube khona ubukhazikhazi empilweni zabo but bese ke mhlambe gcina kusafarisha abaseduze nabo ngeinqumo noma nangeyifunga basuke bezenze bona ke into lo ngicabanga ukuthi namhlanje sibhekene isimo kanje ngezimo ezinjengalezo ke but ke sizoba nawe Nguzunguzu ngaze dadwethu yebo baba likhona lokugcina lakho futhi ushiya nalo ushiya abantu ngalo elokugcina nje engifisa ukulisho ukuthi bengicela bandla mabe khona abanye abangakwazi ukungisiza ikakhulu kulabo bomthetho bekwazi ungilekelela ngoba kumanje sihamba sinama case awu2 awu3 ile nayo ubaba i-divorce ileli lokuthi ile ukuthi ile engayi withdraw mina icase ngoba ngithi ngifuna ukuthi angilaphe assault yebo baba la kusha khona yes ngifuna ukuyibuyisela leyo ngoba akangisizi vele yes bathini emtshepeni awutho emtshepeni agcina ivule khona yebo baba ngangivule khona bathini angithi phela mina wagcina engithe ena ngiyayi-withdraw ngezizathu sokuthi ngangifisa ukuthi angilaphe njengamanje ngila ukuthuba buthuleleni ngoba akangisizi yabo so isidingo ngoba vele nokuthi wangilimaza akakuboni ku-wrong lokho yabo eyami impilo imile istakhile yena uyaqhubeka uphilisa of life mina ngala ngistakhile okay yebo nakulokhu kwe-divorce amaphepha e-divorce angizowasayina ngizocela bazongisiza bandla akangilaphi akangisize kule nkinga le engibhekene nayo angizokwazi ukuthi ngiqhubeke nayo angikwazi ukuqhubeka nayo okay thathela emazwini akho kwenzeka walala nentombi ngaphandle ekamba ngisazi wathi nani wabuya walala nawe waxolisa ukuthi uyaxolisa ukuthi ke usekuthintile ngoba intombi ombambe nayo angazi binani yebo babine nyoka ibine nyoka so konke lokho ukugula okwenzakala yonke lento okusho ukugula kuqhamuke ngayo but now if ke efile for i-divorce and ke ungalaphekile so kusho ukuthi ke man nifake isehlukaniso wenza uqhubeka ne-divorce uphumele emshadweni kodwa
ukufa khona kukhona uhamba nakho kufa ngihamba nakho kube ngiyagula kuletho yena. kube kuletho yena and akangisizi baba ngaba ngikho la kothuleleni ngekho umuntu othanda ukuyi-expose kanje. Kodwa umucabanga ngoba phela nazi inyanga wazi wahambisa wongqaqa uphile lapha. Ave ngaba mhlawumbe nazo inyanga zakhe sehlulekile mhlawumbe. Ngoba nakho ukufa khona. Unless makuthi-ke zaye saqhubeza eqedelela mhlawumbe into ke okwamele ziyeqedelela. Angazi baba angifuni ukukhuluma into enganaliqiniseko sayo angazi kodwa nje ilokho nje nalokho kokuthi angifakele i-protection order emzini wethu. Yabo yena ngendlela enza ngayo baba ufuna akufanele mina ngibe nokujabula. Yabo. Akufanele ngibe nokujabula. Ungifakele i-protection order emzini wethu. Khona impahla zami lapha, khona impahla zabantwana. Yonke into yami lapha yana khona. Uhlele lena eBhaliso, unomuzi eBhaliso, unemizi koMpumalanga la eMelo, usebenza eMelo, eCamden. Uright yena la khona, thina siyahlupheka nabantwana. Oh, benanomuzi eBhaliso. Uyena la hlala khona eBhaliso, ngizokuthiwa uhlala ngakhona, bambona khona. Umuzi ube khona vele nisathandana. Cha, uthole shoot uthenge manje shoot. Kanti ekhaya lapho ufana i-protection order wena kuhlela ba? Akuhlali umuntu, wavala nje wafika washintsha amaloka. Wasivalela khona. Yiyona lesihambayo nje kusasa sobe sesenkantolo eBridge City siyolungisa yona leyo nto le. Kuthi akakwazi ukuthi angivalele emzini wethu. Cela isupport usho ne-date yena enkantolo abantu abafuna ukusupport. Ngiyacela bandla isupport osiyami kusasa siyaya enkantolo ezobe ikusasa summit inkantolo eBridge City iFamily Court lapha eNtuzuma. Yebo ngiyacela bandla ningisize kuloko. Okay. Kakhulu. Yilokho nje kuphela msuqedile khonse khona okusala. Ya ilokho nje bengicela nokuthi nje makukhona okwenzakalayo kumina nabanye kuyobe kuyena ngoba vele usezame ngayo yonke indlela ukukhombisa ukungicekelela phansi. Mangisho ngitholakala ngifile kuyobe kuyena sengihlukumeze kakhulu. Ngeke babuthuleleni umuntu afike ayimosha ayiqede impilo yakho akushiye uyigoba. Mina kufanele ukuthi ungcwabe ngiphila qedwe uzongiseva ngamaphepha edivorce. Eyami impilo seyicishile nje kanjalo. Yena la khona uphila kamnandi uthatha isithembu. Naso leso sithembu leso namanje ngiyazi izofika nakubona labo sisahleli nabo. Ngifisa bazi ukuthi lo mshado abangene kuona njoba ngiphuma mina kuona. Bazi ukuthi bahleli phe kwenyembezi wakhelwe phezulu kwamanga, wakhelwe phezulu kwenhliziyo ephuliwe. Ayikho lento le ayenzayo manje lento lesi sithembu. Isithembu senziwa kanje. Ukuthi kulinyazwe unkosikazi omdala ngoba kufanele ngene labafazi abawu2 khona futhi. If ngingabuza dadewethu ngoba Yebo baba. Senibe nesikhathi naye nisathandwe naye umyeni wakho apha insizeni nifike isikhathi sokuthi niyashada. Impilo ubuyibona ukuthi ihamba kanjani. Bezikhona mhlambe ingqinamba noma ama-challenges emali emshadweni noma ngakeni baba. Beba khona kwesinye isikhathi. Yes, normal njengabantu Njengabo bonke abantu yebo beswela njengabo bonke abantu. Ngibuza mhlawumbe ukuthi ngabe yini mhlawumbe le eyazi ubona ukuthi mhlawumbe wayephoqwa yilesi simo mhlawumbe azakwazi ukuthi ukuthi wahamba uyothatha lezi zinto ayithatha zoba umnyama noma mhlawumbe kuyilokho akushoyo ukuthi nolale nentombazane nenyoka wabuye wathela wena. Yini mhlawumbe engamphoqa ukuthi ke wathatha lezi zinto mhlawumbe. Hayi anginalo lwazi baba. Uyena owazi ukuthi wakwenzelani lokho ngoba waqala nje kwakuhlangana nalenyanga wabe esethi thatha abafazi abawu2. Kwaqala nenkinga ke endlini. Kumina naye emshadweni wethu. Umuntu uthanda impilo ephezulu. Yebo baba. Okay. Aniphuzi naye akaphuzi. Naye akaphuzi. Phela usoba minded yini mhlawumbe engaze. Mas. No, kulungile dadewethu. Yebo. Siyajabula ukubona. Babeveleke nokhona nomelaphi wendabuko lo bathi unyanga yeshumi ngabona ukuthi ayibuza ukuthi ukephi. Angazi sena xhumana noma wakathola. Sesikile saqhumana naye. Oh, okay, no, fine siyabonga. Ngicabanga ukuthi bazokuthinta ke nabaningi abafisa abathinte ngodaba la kubafisa ukulethela usizo ma. Yebo baba. No, hayi mina ngiyazibongela. Nami ngiyabonga kakhulu abakathuleleni. Okay. Ngiyabonga kakhulu. South Africa ke Lina sis. South Africa sizoba nonguzunguza, ngathi unguzunguza. Impela. Stay tuned nangunguzunguza yeza sizonguzunguza naye la ngithi yabo. Achaze sibuye sizwe ngoba ngathi hayi impela yibhinqa indlela uMaskanda ngithi yabo ijonga. Sizwe ukuthi ingoma zakhe itholakala lapha ngabe ukuthi senazi ingoma yabo. Okwamanje ke ngicela ukuthi dadewethu ke ake akhuleke aphuthume ngaseyinganeni. Siyabonga. Ngiyabonga.